Bishop Umnce Mgwaba einkundleni zika TikTok cishe abanye bayamazi azosivalela ngomkhuleko egameni lika Jesu. Simshayele izandla ngeke ngisasho ukuthi sicule ngoba sesiyadla kodwa uwave nje eseza ngaphambili uBishop in Jesus name. Amen bazalwane. Ngibengela ubaba nomakoti siyabonga. Baba animpheni ithuba bazalwane ngiyacela. Sikibelile suka kude ebhoda sile eThekwini. Amen. Baba makoti umphathe kahle umkhonani. Nawo baba umika uma ikhada hamba othenga ukudla. Angimfuni uma hamba ecela ukudla komakhelwane. Asimfuni umama hamba ecela ukudla namapheni file ngisho enkulu ikhada hlala kumama lithilisa namhlanje mina kumfini nina makatsha webathatha bethu uYesu Jesu mina kumfini nina makatsha webathatha bethu uYesu Jesu manje taphama nina makatsha mphakathi wasekhaya. Makoti afunakali makoti wanadida ngamakhane ekseni wabuladida uveza amabela wabuladida umama yafihla amabela akufunakali mama wanadida namaphinifa yadabuka iphinifa. Siyabonga baba usimema asifana amehlo baba ngcwele siyabonga Jesu baba namandla sibusela kwani inkosi baba namandla sibusela kwani inkosi baba namandla sibusela kwani inkosi baba namandla ngakubhuti uSimphiwe baba namandla ushadile namhlanje nomama namhlanje uphumile emfaneni namhlanje ubaba Nkosi baba ngcwele siyakhuleka egama la Jesu simama wena baba lesikhathi simama wena baba ngegama leNkosi amen.